Angibingelele njalo abantu bakithi konke amagumbi onimana umhlaba nsithi abantu mabaphile, baphile konke nezingane zabo nabalele ezibhedlela ngisithi mabaphile. Kunento eyodwa engizothanda futhi ukuthi ngiyiqondise-ke ngalolu suku lwanamhlanje. Kakhulu thina siyisizwe esinsundu siyathanda ukugxeka noma ngabe usizo ubuzoluthola kodwa ushesha ugxeke omunye umuntu. And umuntu umgxeka ngaleso sikhathi ekunikeza isikhathi sakhe sonke esiphelele ukuthi ufuna ukusiza ngale ndlela asuka eboniswa ngayo. Wona usosheshe ugxeke ube udlulele komunye umuntu, uze uhambe futhi uyojika ubuya kithi futhi kodwa usuke wasigxeka. Thina kodwa-ke ngokubana isintu sasifundisa asingeke sikulaxase noma usigxeka, usithuka, usibiza amagama, mina ngizokwamukela, ngizokusiza futhi noma ngabe wawungigxeka. Ngizokunikeza usizo ngokubana vele kukhona amadodana olahleko, khona izimvu zolahleko. Imvu yolahleko noma ngabe ziziningi kanjani uyaphuma uhambe uyoyidinga imvu yolahleko uyilethe ekhaya. And ukuthi-ke manje ngokubana singabantu abansundu noma ungathiwa imvu yolahleko uyayisondeza uyayiletha kuwe ukuthi phela nanku awuyisize. Izoqala ibaleka iphume kwezinye, iphume isibaya, ihambe iziyoduka, ifike kwezinye izibaya futhi sithole ukuthi leso sibaya kusona sakwayo. Izobe ijike futhi ibuye esibayeni sakwayo. Ngumuntu onsundu-ke loyo engikhuluma ngaye, angikhulumi ngemvu eyisilwane, ngikhuluma ngomuntu. Yithi-ke nabantu abamnyama esiba izimvu zolahleko, nalapho kumele sithole khona isizo kwesinye isikhathi siyalaxasa. Kanti-ke ungamlaxazi ngabe umuntu ungabe kubonisa indlela yempilo, yikho ngisithi ungasheshi ugxeke. Uzogxeka kanti wena nawe eyakho inkinga onayo ekade uvala izinto uyishiyaphi, nawe uvala ukuphume uyibheke ukuthi inkinga yakho ingabe ukuphi evala izinto zakho. Isizathu siyukuthi mina mangabe ngikubonisa indlela yokuthi ngisuka into ngiyibheka ngiyihlola ukuthi lo muntu ngoba izinto zakhe zithatha isikhathi ukuthi zingaphumeleli ngabe kuvimbephi, bese ngihamba ngigubhele loyo muntu ofanele uvule izinto zakho, uhambe uyogeza izinto zakho zilunge. Ngiyabonga kulabo abaze basho ukuthi hhayi mkhulu, into evalayo mina ngihambile ngayizwa ukuthi yikuthi noma ngake ngahamba ngayizwa. Mangabe mhlambe unosizo lokuthi ungangivulela ukuthi into yami isebenze, ngicela mkhulu ungivulele. Mangabe lolo sizo nginalo umuntu ngiyamnikeza, ngimvulele izinto zakhe zivuleke futhi ngibe ngimsize. Mangabe nginayo cha, akuhambe uyodinga umuntu noma uhambe emuntwini othile afika kuvulele izinto zakho bese ubuya kuzolanda into yakho izohambe ikusebenzile. Ngokubana ngisebenza ngesintu sakudala, angisebenzi ngesintu samanje manje. Angisebenzi futhi nomuntu ongasizwisisiyo isintu, ngisebenza nomuntu osizwisisayo isintu. Ngisebenza nomuntu okwaziyo ukuthi into engisuka ngikhuluma ngayo ikhona. Ngisebenza nomuntu ozaziyo imvelaphi yakhe, ngisebenza nomuntu ozaziyo ukuthi ufunani. Angifuni umuntu engisebenza naye ozothatha ama-chance, ozwa kuthiwa kunento ethile bese gijima sesithi cha nami awuthi ngiyoyifuna, kodwa ehamba examalazile njengempisi wathi akuzokwenzakala noma kuseze kwenzakala, kuzokwenzakala noma kuseze kwenzakala. Ngifuna umuntu othi maye kuya kimi ezazi ukuthi uzokhipha inkanyiso yakhe, uzoyikhiphelani, ufuna usizo impela. Angabe ngumuntu lwana onezinsolo awuthi ngihambe ngiyezama. Angimfuni umuntu ozamayo, ngifuna umuntu ozodinga usizo inhliziyo yakhe iphelele kimi. Ngiyabonga abantu bakithi manje ngizwa amagama engiwakhulumayo. UDlozikhulu okhulumayo 0832066954. Masheshisa ukhona 6.5 inkanyiso yayo. Imali yasebhenki ikhona 2000 inkanyiso yayo.
Moodway Gambling ukhona 3.5 inkanyiso yayo. Magic Wallet ukhona 3.5 inkanyiso yayo. Ngiyabonga abantu bakithi, nginamathemba abantu bayangizwisisa, ngikhulume kwacaca. Sibonge konke amagumbi amanamhlaba, ngisidima baphile abantu.